Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Time is just simple, guys. Ngicela ukuthi ama-videos ababaningi ngixoxele nje ngoba kuningi okwenzakalile kwizingane zesithembu yena uthanda isithembu ukasho ukuthi kungifica ngingekho right. Ama-reviews ngizowaqhubeka nje abasixoxe nje. Ayisikhulumeni ngebeef kababa uMseleki ngoba kuzwakala kusa-beef ngathi iyashisa-ke futhi manje le beef. Nithini la social media kuthiwa uTirelo first wife kodwa sifihleliwe. How? Sesibuke angithi phela season 3 of izingane zesithembu umpumelelo uvele kubazali okumndeni kaMabiyela kokaTirelo kuthiwa sifihleliwe. Okay, sifihleliwe ngomqondo ukuthi kuzoba kwisizini elandelayo kuma sibona ukuthi uTirelo walotsholwa nini. How? Okay, i-episode yokugcina ke umpumelelo kusebuza kuTirelo umbuzo omkhulu ukuthi uzongishada yini noma ungangishada yabo lo mbuzo lowo yabona nje ku cute. I-ring ke akayiphethe kodwa bagcine seyitholile i-ring uTirelo. Manje kuthiwa-ke nakho lokho kwenzelwa i-TV show nje, TV show i-scripted. Kazi nakhumbula ukuthi uMseleki ulobole uMakhwela, number 5 wakhe. So uMakhwela wafaka izithombe zakhe ku-social media wabuye wazidelete. Amahle-ke kuthiwa ubaba uMseleki bahambisa inkomo eyodwa kubo. We guys, yabo uMseleki yena asiyiqondi izinto ezingabuya yikhuluma. Kodwa nje ngokwazi ukuthi phela ubaba wekhaya lo engasusa imoto eMzumbe ihambisa inkomo eyodwa eMolmoth. Angazi ke phela basi TV show angazi na mhlambe mangabe bavumelene yini mhlambe usikhona into abayisayinayo phansi ngoba sekuthiwa yonke lento kuya ethwa. Angithi uTirelo yena ukhokheliwe kwaqedwa nomndeni wavele nje waba lithini ligama lesingisi ukushuthi nje bavele bathula bonke ngoba phela manje ngicabanga ukuthi bebengajabulela ukuthi umpumelelo nangiselobola uma wengane yabo abashongo lutho. Nakho kungidida kakhulu engisengithi phela mina kanti kuyibeef inkosi yami noma ichicken ngoba le sketch ngoba phela kusu amahle ayibo amahle kuveliwe kubo. Wabapost uMseleki waposta uSibindi noAmahle. Mase kusuku laTirelo ngoba phela useshilo ukuthi yes angithi uvumile wase ngiyakufaka uMseleki akasampost uSibindi noTirelo bobabili. Ujika wenzani uzofaka uAmahle uzofaka uTirelo noSibindi phasi nendawo. Why kungenziwa okaTirelo nakho phela kube uSibindi noTirelo asho ukuthi hayibo halala ke mfoka Sibindi yabo njengoba nje asho lapha kuAmahle. I-episode le eveza uAmahle kubuya ku ikhona i-post eqondene nalokho eveza nje uSibindi noAmahle bobabili. Mase kufika uTirelo sekushutha kuAmahle lona okhokheliwe ukuthi akazolingisa uyi-paid actor. Manje sikhothi sebemshutheka nangosuku likaTirelo. Yini ndaba kube ngathi ibeef efana nale yaMakhwela ngoba phela noMakhwela naye silobo sithi asekho nje nesithombe sodwa bakithi ngisho kuusuku lakhe lokuzalwa. Hawu ikhazinene iqondani lento lesiphithiphithi sale TV show nanokuthi phela manje kushuthi kuzobe kuqala eMzumbe ukuthi benze into esingasayazi ngokubalandela. Angithi uma ngabe nje umembeso wakhe asiwubonile ngoba vela wenzekanga. uMakhwela ebehambisa ilobolo sakubona ngoba khona kwenzeka. Hase sisala nemibuzo ukuthi akusavezwa ngani ke ku TV show phela. Kodwa siyambona evela noMacele. uMseleki kunebeef noTirelo noMakhwela ngoba wampost uMabiyela. Ngizonikhombisa ukuthi uMabiyela umpostile after le episode. Niyakhumbula ukuthi thina besilindele nje ukuthi kwajika ingubo ephepho sizobona ukuthi ubani. Ngalolo suku ke lengubo la esithi uSibindi ke ulate kanjani yabo ngalolo suku lokuvela. Nisengiyabuza we guys lezi ndawo eniphuma ngakuzona nanokuthi yabo isithunzi ke sika baba ubaba ekhona ngoba mhlambe umfana mayenza into
approvanga umuntu omdala engaqangqalaza nje nemali yenkomo eyodwa, uyabona? Hawu, bayolobola bayocela kucelwa ngenkomo eyodwa nagezi nabakhola ngoba imvula mlomo sagcina asazanga noma kwaba u200 noma u7000 kulapho. Kodwa sesibuza imoto isingahamba nje idumela ukuthi akusalindwa ngani kwenzela isisindo phela, kwenzela ukuhlonipheka zibe ntathu. Yabo lezi indaba za social media ngizithanda la ngoba zinedrama yazo, and le drama yazo ke sisiyiqhathanise no social media. Umsele manje yini inkinga no Tirelo? UTirelo bamkhokhele full ngoba phela manje mabemkhokhelile full usengamuthi nje thasi noma zibe u3 izithombe ngizasibindi noTirelo ngoba uTirelo akafihli ukusupport uSibindi. Umsupport uzaqamba amanga, aqamba amanga wakhubhuze amanga khona lapha yakho TV show sizo sekuthiwa nje kwalesi script anikezwe sona si wrong. Kwenzelani ke lokho makuthi kuyiqiniso usupport uSibindi? Wekazi mzoTirelo ekhala ecula. Angithi phela manje into amahle kuthiwa ayikho. Shuthi yena uyenza ekusupporteni uSibindi ekudayiseni iTV show. Kodwa abasakwazi nje uku-appreciate eMzumbe. Kanti eMzumbe banjani? Bona futhi bahambile bayokhokha baqeda kaTirelo. Hayi. Mina sakhula ngeinganekwane bafethu. Inganekwane nje sesigogo babesixoxela yabo nje sesithi kuntambama ama-TV engakaqali. Inganekwane nje ngizwa. Awuphela u10 minutes sengikubambile usukhuluma inganekwane ke manje. Le TV show isikhandwa ibe njena. Uma ngabe siyawazi ukuthi umembe sasubonile ngoba wakafiki. OkaTirelo kwenziwe kwaqedwa kodwa wangashuthwa. Hawu, okay ngoba phela usomakoti wabo ke abasaphosta ngisho izithombe ezintathu umsele kathanda nje ukuphosta ebhalwe ogogo Flow no Save kwasha kwacima. Hawu, uAmahlene bahamba bayovela kubo wasiyamposta. Hayi politiki. Yabo lento le umamkhulu wayibone echazela uLwandle ukuthi uLwandle ehambe ngendlela eziright ukuze kungaqhatheki kuyaqhatheka kuSibindi. Ngoba sisithi ipolitiki yani le yenziwa lana. Amahle phela uceliwe kusho ukuthi uceliwe kwamiwa ngenkomo eyodwa uyo kufanele bengamsheshisi yabona. Amahle sinanga uyapost after episode. UTirelo yena uposta amahle khona. Akwenziwa nje ukuthi hayibo cha nathi ke sibhiyoze sithi uTirelo ngempela into yakhe yalunga wakulwa okuhle wafighter wahleka wenza njani wasupporta wahamba wayomemeza ngisho kuma awards wamemeza umseleku umakoti nje supportive sebehlolo ipost eyodwa yokuthi nje hawu makale yabo kube uye izwakale nje ukuthi ngayi hayi umndeni lo hayi nothi ngasho angithi sihlaziya lento esixoxela umakhelwane sixoxa ngayo futhi level umakhelwane bahlaba njengoba ngikuhlebela mina manje ukuthi hayibo lona enimkhokhele fully anisakwazi ukuthi nimfake yedwa ngenimshiye kancane yabo ukuze nje uku-appreciate kubonakala ukuthi naze na appreciate seninonke ngoba phela uyisupport lo yamndeni ingane usupport ngisho kuma awards isizwe kumemeza yeningi ngezingane zakhona zikhona ethi bomsele bomthombeni kuma obehamba nabo ngoba sesethi abo bebekhona yabo usupport nje uyavela even ama live video akhe akanqeni nje ukuthi kubuzwa ngoSibindi ufuna ukuphendula because umkhwenyana wakhe. Hayibo. Wayikaza kusengisangana hayibo ngiyababanga mina. Yena abamvezi yedwa bemkhokhele bamqeda. Akunabo ubulungiswa. Abanabo ubulungiswa shame. Justice for Makala. Yini le? Uma biyena ngoba kutheni yena bempostile after beyocela
phela uma buyela indaba yakhe ayikho right, angithi ayikho strong, ayikho serious, kodwa lo Tirelo upostwa naye kade kuwuye Nkosi yami obese qhaqhazela uTirelo sethi kodwa Sibindi uzongigila yini ungikhombise amahle, kanti cha uSibindi uzothi will you marry me. Nakhona lapho sithina amahle animboni kahle hle ngoba manje uTirelo mayiqhaqhazela ethi uma uvula lamehlo ngizobona amahle, kusho ukuthi awuzoyijabulela leyo nto, kodwa kuthiwa amahle akekho ndawo. Hawu.